Madoda, aningitshela. Mkhuba mini le ngizwayo ukuthi nina seninemidlalo enidlalayo la. Nidlala imidlalo yokuthi ubani ozoshaya kuqala iqanda, ubani ozocambalala nengane eqala, ubani ozoyithola kuqala intombi. Le midlalo enidlalayo niyayazi ukuthi ingozi kanjani lapha kimi. La emzini wami sekuyikhaya ley'ntandane. Kufika iy'ngane ziyalakanyelana, angimazi ubaba, angimazi ubaba, angimazi. Imikhuba yenu madoda. Le midlalo enidlalayo ingozi, ilimaza nesizwe sami. Aningitshele madoda. Umthathweni emakhanda niphile kahle. Noma mhlambe kukhona isikru esingadonsi kahle. Nani bantu besifazane. Ngalona gigitheka into engapheli ngazi ukuthi nithi khuluma ndaba ezi, ngikhuluma ukunuka yini. Ngoba nina into eniyenzayo nina nihambe nineka nje, nize ningaqapheli abantu enibanekelayo yibo yini okufanele babe ubaba bey'ngane zenu. Angikhulume kube kanye madoda. Iyaphela lento yokuthi kungena ingane la izothi angimazi ubaba nibe nikhona nifuthi izisu la nihleli khona. Nani bomama, lalani ngokuqaphela mani, niqaphele manilele. Ningahambi niyineka nje. Ngiyagcina ukuzwa lento ithi angimazi ubaba. Ngichatha nabafowethu abangani bami. Wayesiqome sonke. Qome nonke. Yayiqoma umdima. Into mangifika umdima ethi naye usuka kuyena uma wami. Umngani wami lo. Ngiya kusibonisa naye athi hayi uma wakho usuka kuyena. Mangifika nama IP yena kodwa uma wami. Ngimthathe nami ngibe naye. Egcineni sekuvela umfana uthi owami kanti nalezi insizwa bezilala naye, ngihlala nazo, ngiphila nazo. Indaba kashana kamenzi apho zomlazanga ameva ninabendlondlo nophaphe khanda ehlala nasezantsi kwifunda zonke khona eNingizimu Afrika sibingelele le iBlack Live TV igama lohlelo angimazi ubaba egama lami King Sicaka ngolapha kaluqa nani nje sizodinga into lezo indaba la sibheka khona ukuthi indodana yamthola ubaba noma indodakazi yamthola ubaba okukodwa phakathi lezinto ezimbili asamukele isihambeli sethu kwesizwe ukuthi sisengane namhlanje but siyabingelela. Njani igama lami uChumo waphakathi uzile mana-ke ungaphuthumi kakhulu sehlisa umoya nje anti sijahe indawo uthe igama ubani? Chuma wakaba isibongo waphakathi. Right-ke Mr. Phakathi ake sizwe ukuthi kungani ubhutela. Bengizile ngizothola ngobaba wami ngoba uma wangitshena ukuthi ubaba saze sahamba sokwenza ama-DNA. Manje lo muntu lo awathi ubaba wami akavumi yena mayithi ubaba kumina. Yakuphika ukuthi ubaba wakho kodwa uma wakho ukukhomba kuyena. Mana-ke naza nenza ne-DNA but still how yini isizathu uma ucabanga wena awusikho osaziyo? Hayi angisikho engisaziyo ngoba uma akaze angichazele isitori sonke. Phela nje wamkhomba ukuthi nawe. Manje tshela mina-ke inkunzi yami wena ukhuliswe ubani? Ukhuliswe uma nobani omunye? Uma nogogo nomkhulu. Amkhulu. Nomalume-ke bengijwayele ukuvakasha kubona. Nabo into efanayo bakhomba lo muntu oyedwa noma nawo bezwa ngoma uthi ubani? Hayi bakhomba umuntu oyedwa nawo. Sure. So lento iku-affecta kangakanani empilweni nje general njengoba usukhula nje? Manje lento le iyangilimaza cause manje bekumele manje ngenza usiko kulasekhaya ngakababa. So manje angikwazi manje ukwenza lokho cause ngeke ngisho ukuthi ubaba wami lo yabo cause nami nje ngokwami ngiyafuna ukwazi ukuthi uba kahle ubani. Ulandela amasiko angasekhaya. So lento kubantu mhlawumbe olengana nabo like ezinye izingane abanye abafana manihleli nje ihamba kanjani? Nokho nabo banakho ukuthi bekhulume ngobaba babo. Mina vele angijwayele vele ukukhuluma ngabo. Nginokuthula nje ngibalalele bekhuluma. Ikuphatha kanjani? Hayi lento angifuni ungasho ngiphatha kabi ngempela. Cause nje sikaningi nogogo naye ngambuza.
wangikhomba kumuntu waze wangichazela ukuthi uma bekade ehambelana nabantu abaningi awolo ngagcina mase sengakwazi manje okuyilwa lento. uconfirm Yo ngifuna ukuthola la mhlambe sikuyeke lokho okunye sizokubuza bona mase ukuthi siyakhona ukubathola oma naye ubaba lo mshotho uyakhonjwa. Kodwa ngifuna ukuthola la ukuthi kulezi izinto zonke ubani umuntu oncika kuye njengendoda uthi mhlambe uhamba ukhulume naye uma ufuna izinto ama-advisor omuntu owubaba bekumkhulu but naye kuhamba kuphela ukuthi cha phela umkhulu lo kuyena ubaba exactly bekube khona ubaba omncane kodwa ke manje still igap kababa yayibona sure asingageqa amagula akasemuka sigijime siyobona ukuthi mhlawumbe masimbiza mhlawumbe awusitshele ngoma before simbiza cabanga uma uthatha kanjani lento uthi umbizelela qala ubani okuphusha ukuthi uze la hayi ongiphushele abe kugogo kahle ukuthi uze la kuma angazi ukuthi uma ukuthi lento lethi izomphatha kanjani ngoba eqaleni washo ukuthi le ndaba le yokuthi ngifuna ubaba mangiye yabo mama leyo nto leyo mina iyangidla ngaphakathi niyaxabana mawukhuluma yebo nje sinakho nje ukugejana. Sure. Alright, asidlule esigabeni sesibili sizwe ukuthi mhlawumbe masimbuza thina kuma kulokho ke khona into azositshela yona izothi into yakhe hamba nathi ke siyoza uthi uthini uVolkama. Alright, siphinde sinamukele futhi esigabeni sesibili la ohlelweni libiza ukuthi angimazi baba. Besikhulumile ke nendodana la ekade ifikile ke isho ukuthi ayimazi baba but iyamazi. Insumansumana nje story esingazeki. Kodwa ke sesithi ke asimcele noma asondele sizwe ukuthi mhlawumbe yena ukhona nakwaziyo. Asibingelele. Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila njani? Hayi, awuzethule nje kubabukeli bethu bakwazi thubani. Igaba ngintombi wakaphakathi khona ngale endwede. Okay, indodana la? Yebo, indodana yami uChuma la. Indodana. Awusho-ke mfowethu uchazela uMathi kungani simbizele. Into ebizele engifuna ukwazi kahle ukuthi kahle ubaba wami noma akusiyena cause uyaphila ngisho na we-DNA test. Ukuthi ubaba wakho uyamazi ukuthi uye ubaba wakho kodwa engifuna ukwazi ke mina umntanami ukuthi yini ekwenza ukuthi ugcine umfuna mhlawumbe ukhala ngani ngoba ngicela ukuthi konke uyakuthola konke kuhlelekile ukuthi uyamazi mengakufuni umlandelelani yini ekwenza ukuthi uzumlandele. Ngokwami mina ngifuna nami ukuthola i-father figure yabo ngikhule naye ubaba ungathi ukuthi manje sengimdala manje ubaba manje angimazi ngisafuna futhi ukulandela amasiko kunokubona-ke nabo abantu nginokuhlala nabo abakhulume ngobaba bazo nangamasiko akubo kodwa kumina leyo nto leyo ayenziwe. Mhlawumbe angenelele lawe manje ngizwe kuwena mhlawumbe-ke ngibuze wena mina lo baba mshoyo uthe uyamazi yakhonjwa nawe wamtshengisa yena kodwa yena ubaba ngqo uyamphika ikhona leyo nto? Hayi impela yena wamphika ngamtshela impela kodwa waphika. Mana kanti nina sikhathi nihlangana nalomuntu nihlangane nenza umntwana kuphela nithandananga? Sahlangana endaweni lezi zebumnandi ke sasishayela izinto esasishaya sonke ndawonye kwaba isikhashana nje mhlambe senyanga ezimbili sathandana ke waseqhamuka eyomntwana. So nina ekuzwaneni kwenu manikhuluma niyafika kodwa esigabeni sokuthi ke umntwana ke ubaluleka kangakanani ukuthi azazi inhlangothi zonke? Kwasekuqaleni iqhamuke yomntwana yesisu akaze ayivume kwasekuqaleni. Kanti indaba endala? Hayi akavumi yena uyaphika. Indaba endala kwazanga akavumi nje kwasekuqaleni. Yini indaba mayichaza? Uthi akanangane yena angikhombe ukuyena yena noma sengimchazela ukuthi uye athi hayi. Ake ngofuna kuyena baba yena akasiyena ubaba. Sure, sitshele ngawe ma wona qobo ke manje ingaphakathi lakho inhliziyo yakho njengoba enza kanje umuntu wena okhomba ukuthi ubaba iqhatha kangakanani emndenini lento kubantu abayihlobo bakubuka kanjani after yonke le? Abantu abayihlobo bona hayi abakhulumi kahle.
futhi akusoze kwabamnandi-ke bonomntwana bonke egcekeni banabo oyise impela uyo ongenaye yedwa noma kuxatshwana-ke kunako nodadewethu abanye kuyakhonjwana kuyabonakala ukuthi hhayi nabo bemkhuluma naye bamkhulumi naye kahle akumnandanga ngoba phela akanayise yena abanye banabo shuthi ngigcina seyinhlekisa nje eseyinhlekisa ukuthi hhayi asikhulumi nawe wena lento engenasiko leyo uyabona umagama lawo awekho mahle. Mana-ke lo muntu nje obephika uthi ingane yakhe abekho abantu bakubo mhlawumbe wona owazama ukuxhumana nabo ukhulume nabo? Abantu bakubo angaze ngixhumane nabo ngoba akuyena wangasekhaya sahlangana yena wakwesinye isigodi kwenye indawo sasihlangane kulezi ndawo zobumnandi ukuthi hayi mangaba weekend sibonane kanjalo akuyena umakhelwane wangasekhaya. Manje akulula ukuthi ungayosho leyo nto nawe ukuthi ngiyohlangana nomndeni wakhe. Okay, kwenziwa i-DNA usho njalo ndodana? Still i-DNA yakhomba ukuthi uyena? Yona yenziwa hayi akavumi. Waphela labantu abasebethe ukuba ukukhula kancane lezi zinto zemishini le babona ukuthi abanye bangazithembi. Bayithemba. Futhi unako ungathembi ukuthi hayi mhlawumbe ikhona ubugebengu obenziwe. Sure. Manje akekho nomunye-ke nje kubangani beni nanihamba nabaleza ekhathi okufakazelayo ukuthi cha nake nasondelana nalo muntu? Akekho mase kukubonga kufakazela ngoba phela bonke bathi ingane yaziwa unina. So mase kunje awusuke suwedwa enkingeni. Sekuwuwe. Sekuwuwe nje. Ukubuka-ke indodana yakhe kulesi simo kungakanani ukubona kushintsha obonayo ukuthi kunomthelela lento ukuthi udinga uba seduze kababa? Kunawo especially njengoba umkhombisi ubaba kodwa emreject. Kunawo umthelela ngoba kokunye ukasho ukuthi hayi yimina kunje ungenxami noma bembhexa bekhuluma kabi ukasho ukuthi hayi ime kwenza lokho nokuzwana kusekho kuhle la kuthina sobabeni nomfana. Manje yena ubona sengazi ukuthi wona mfowethu iqiniso uma ubona uthi wena ubona sengazi ukuthi uyena imbangela ukuthi gcina sekunezinto yini esukwenza kube njalo? Kuningi inkinga okwenzeka kumina. Yabona njengowami nje ngikhula ngazi ukuthi unohlobo luni lo baba. Banokungitshena-ke abantu laba engijwayele ukuhamba nabo bangitshena ukuthi uhlobo lobaba wakho ukuthi indaba benje ngenxa yababa wakho. Manje mina ngokwami nginokwenza izinto ongazi ngezinto zobudedengu ongazi ukuthi lezi zinto lezi ngiyithathelephi. Ngisho ekhaya yabo kunokuhlonishwa-ke emndenini wasekhaya kodwa mina ngokwami ngisafuna ukuthola ulwazi oluningi ngobaba. So kuyona yonke lento akuveli umuntu o-anti? Hawo o-anti bakhona esihlala nabo lapha endlini. Sengisho laba sasadini kababa mina ukuthi mhlawumbe abekho. Awukwazi ukuthi uye kubo kwakho babe bakubona? Hayi cha aboni manje angikwazi ukuthi ubaba uhlala lendawo. Sure. So siyakhuluma-ke la mphakathi wakithi sizama ngayo yonke indlela ukuthi silungise lolu daba ngoba kunezinto noma singazama ngana nokuyibalekela kodwa eziyinto ehamba ibe nomthelela empilweni yomntwana. Umntwana afuna abuye abone uyise akhulume noyise amuzwe ukuthi unjani noma ngathi ubaba wakhe uhlobo luni lomuntu kodwa asondele kuye bese kuba kuye mase mdala uyayidecide ukuthi uhlala naye noma akahlali naye kodwa inqobo mayemanzi. Kodwa-ke insumansumane esiningayo namhlanje ileyo ukuthi uyaphika lo baba. Asizame ukumthola-ke sizwe thina masikhuluma naye ngqo izizathu zakhe zokuphika iziphi ngempela ngoba phela ingane sekushiya ukuthi yakhe kwenziwa i-DNA wakhomba ukuthi yakhe yena mayephika-ke uphika ngaliphi? Asambe siyobheka ubaba. Alright, welcome back kwisigaba sethu sesithathu-ke ohlelweni lethu libizwa ukuthi angimazi baba. Sesiyayibheka-ke manje ukuthi leli side siza ngalo kukhona isixazululo esasithola kulolu daba. Sesikhulumile noma sakhuluma nondodana njengamanje sijoyinwa ubaba okuyena okhonjwayo ukuthi ungubaba. Sibingelele baba, ninjani? Siyaphila njani kwabula? Sikhona. Ubani uba? uLanga Lucas. Uba? uLucas Langa. Lucas Langa. Yeah. Nkosi yami. La sinondodana la sinoma la ngicabanga ukuthi awuqala ukubona ubuso baba. Yebo, ngiqala impela. Right. Kuvela udaba la lokuthi baba undodana lo uma uthi undodana wakho kodwa kuvela ukuthi uyamphika futhi umphike noma sekune DNA esikhomba ukuthi owakho. Manje sasithi asicele sizoza ukuthi why umphiki umuntu even sekune DNA? Uma wakhe usuwangiqhatha nabafowethu abangani bami.
Okay. Wayesiqome sonke. Qome nonke. Yayiqoma umdima. Bento mangifika umdima ethi naye usuka kuyena uma wami. Umngani wami lo. Hawu. Ngiya kusibonisa naye athi hayi uma wakho usuka kuyena. Hawu. Mangifika nama IPN kodwa uma wami. Ngimthathe nami ngibe naye. Hawu. Egcineni sekuvela umfana uthi wami kanti nalezi insizwa bizilala naye ngihlala nazo ngiphila nazo. Imake wena nabangani bakho benazi ukuthi nihla sithebene esisodwa. Yebo manje nombani bethi uyacosha ngaleso sikhathi. Kumncintisana nje. Yebo. Competition yokuthi nilala nomuntu oyedwa. Yebo. Engazi kodwa umaye. Engazi yena umama. Ngoba abangani bami la basuka nombani athi hayi nami ngimbambile umakalo siba engabo uma ingane. Nalo athi hayi nami ngithandana naye. Hawu. Kodwa ngena inkinga ke nami ngijabulela ukuthi manje nami ngithola ithuba. Yebo. Manje ngalithola ke egcineni uzokhomba ingane ukuthi eyami. Ngathi angababuzi nawo angakhombe nabo umdima angakhombe mina kuphela. Manje usho ukuthi baba ne DNA impela isengemithi ayikho lona. Kuthi abayenzelela lapha ku DNA kuzingane ingasweli abazali. Oh, usola leyo nto uthi kuyenzelelwa. Ayikho ingane afuna ngabe namzali. Yebo. Ingakho uqinisekise yona mina. Uphiwe yona. Yebo. Ngoba wena ovelile wathatha igazi. Kunjalo. Ma nangubabulanga la ekhuluma insumansumana. Angiyazi ke le uyayazwa. Hayi lokho akushoyo uyokwaziyo kodwa mhla ephika wakubala futhi ngakuphika nako kodwa uyakuphinda akakiyeki. Kodwa okungithusa kakhulu ngoba bebazi bonke. Okusho ukuthi bonke bebedlala ngami labantu bebengixhaphaza. Mana wena uyavuma ukuthi uthandanile nabo bonke? Angazi. Laba abanye angaze ngihlangane nabo. Okusho ukuthi bona babe mhlambe babe nomona, babezama ukuhlukumeza yena noma bazama angazi babezama ukwenzana ngiyazi ukuthi ngayibeka ngithini lento angazi ngayichaza ngiyithini. Okusho kodwa ukuthi lento umdlalo obuphakathi kwabo. Ngami ngingawazi mina. Sure. Kodwa nje ekuthenini ingane akuyona yakhe hayi amanga la uyona kube eyakhe kusho ukuthi kwazi yena nabangani bakhe ukuthi benze njani babemroba noma kwakwenzakaleni. Ngoba phela yena uthi ma abangani bakhe uzongicorrecta baba babethi mabefika kuye bathi babuye kolala nawe nomunye athi ubuye kolala njengoba bebabala ngamagama so akwazi ukuthi mase kuyena osethu ingane yakhe ebe nalabo abanye olala nabo wawulala nabo angaze ngilale nabo engafisa ukwazi yena wangibamba noyedwa wabo noma ukhona wakwangibona nginaye bangivesela inamba zakho umuntu wathi nayi inamba yakho kwakufonela nalona wathi wakufona manje ngithi ngiyabheka le number iyafana nale ngane sho mina ngeke ngayithemba insizwa mayithi sisiwa kuwe kodwa vele ona baba ake ngizwe ku le kwakuyi planning yini ukuthi vele manithola umuntu nincintisana ngaye mevumile kwakuyistyle nathi sasisebenzisa sona nje sisephuza wehlangane naye khona endaweni lezo ukuthi amasithola ngiyaqala mina ngiyabona nawe senze ukunikeza inamba bo kanjalo nawe uyishelele wena kodwa ke make ngizwe uthi laba bantu akhuluma ngabo bakushela noma azange bakushele nathandana noma nathandana kuphela nangalale kuphi okwenzeka hayi akukho kwenzeka nje labantu laba mina bengibazi beyabangani bakhe mabe ngikhulumisa mhlawumbe omunye ebuza impilo bengiye ngitshela ukuthi hayi bazibuzela nje ngoba kwabangani abaphila naye mhlawumbe manje uthi inamba wabakhombisa ukuthi bayakufonela bakhuluma nawe angithi ibolo bugebenga babebenza iso lesi sikhathi lesi bebebingelela kimi bengathi babingelela ukuthi bayangazani bona bayazi ofuthi ongenze ukuthi uye lo obekade benza yena isiphukuphuku mhlambe bebebona ukuthi beyengifuna bengithanda ngempela base bebona ukuthi bamoshela izinto mhlambe asibuyele kuwe ma yini enza ukuthi kubona babathathu ukhethe yena wawumthanda baba hayi ngoba ngangimthanda ingoba uyena owangishelayo kulesi sikhathi bengifika kuleya ndawo la ngabayesojabula khona ngiqala ukufika khona uyena umuntu oqale ngamfica ehleli yedwa ngakwazi ukuthi ngihlale eduze kwakhe agcine sengijwayelene naye nalabo abanye ngabajwayela ngaye shuthi uyena waba nesibindi wakhuluma ongaqhasa yebo ngase ngilabo abanye ke ngibabona ngaye ngoba behleli behamba naye so laba abanye baqambela amanga nje ngenxa ukuthi manje bazama akukaze
uba ngabe kunjalo ngangingeke ngenze i-DNA ngazi kahle ukuthi ngiqambele umuntu wabantu ingane engasiyo. Manje Awungeke. baba like serious wena umile kolokuthi ingane akusiya. Hhayi angimile lapho ngoba njengoba sengifosa cabanga khona ukuthi ngcono ngiqale ngibize umndeni ya kuyima siyise emndenini. Kodwa wena sekuyeke nje umndeni ufuna ukukhuluma nawe mina siqu ukuthi wena ngokwakho uthi akuyona noma sekune DNA umelelele ukuthi bakudayisela lengane ngona ke isoluyisa. Ngisamile impela ngoba hayi ngisamile. Kodwa-ke baba iMamBhemu mina ngifuna ukuthola le part le abangani bakho ngokukhombisa iy'namba wona awusuba nesiqiniseko ukuthi bayalala ngempela nawe ungakaze umbone mhlawumbe esendlini yahamba awukaze ubone lutho uzwa kuthiwa mhlawumbe esemngani wakho umbone emkhipha endlini yakhe at least-ke akwazi ukubona nalokho. Angazi kodwa ngenxa yenamba ngiyakholelwa ukubona ngoba ngiyazazi iy'nsizwa ey'sheshayo nazo. Oh babephambili ngegame kunawe. So wawuvume bona. Ngangibavuma impela ngoba la sihamba khona hhayi benza sure ukuthi babuya nentombi. Then bese ngikholwa ukuthi hhayi bangishaya ngempela amaqakala. Mana-ke baba mina ngifuna ukuthola-ke uma ngiyakubona i-DNA angithi umuntu wamasiko na. Yebo. Ngiye ngizwe kuthiwa ingane emakanje iyahamba iyokwenza isiphandla. Kunjalo. Ngifuna ukubuza nakuwe uma ngesiyona eyalapho idlo zilapho liqinile iba nenkinga. Yebo. If ungathiwa sijwayele leso sigaba ungasenza njengoba ngithi kungafanele ngiqale ngikhulume nomndeni. Umndeni. Ya ukuthi siyayimukela ngizwe kubona bayibone nabo bazi ukuthi iyala ekhaya ngoba bakwazi ukuyihlola ogogo. Kodwa ngokwakho kwamanje uthi cha. Hhayi ngokwami cha siqale ngikhulume nomndeni So ukuze silungise indaba yalengane. Uthini wakho Ngoba kuba mina ngeke ngikwazi Mina angizwa nje lento ayishoyo umndeni ohlangana naphi umndeni obukade ukuphi isihlangana sinawo wawukuphi sonke isikhathi siba nawo umndeni ubukuphi. Angikwazi umukela ivesi yandlebe ekhaya ngoba inkinga izoba khona ngizofika ngiyishisele impepho ifike ishone lapho ingane. Ekugcineni uzothi ngiyithakathile. Njengoba uguga nje mawucabanga mawufa uzonako ubani nje obuphika ingane ngoba phela lengane hayi ngoba ngikunika ngoba unemali yokuthi ithatha amafa ngikunika ingane ngoba kungeyakho ufanele nayo uthole impilo engcono. Mawucabanga ngakukhetha kanjani? Mina ngikholwa ukuthi unginika ngoba usabe laba omhlongo no ngoba empilweni baphumelela abangconywana abanamabhizinisi ingane ngikhethe wena ungenalutho makade ngifuna ukuphi ingane ngabe ngiyinika ongconywana ozokwazi ukuyondla kangcono kodwa ingane ngiyazondlela. Angikwani nona bakuxakile phela angikwani uma sesiya kubona bakuxaka wabona ukuthi ngcono uzoqulekela kumina. That's why nami ngithi nasazohlangana umndeni wami sidingide indaba yengane masivumelana siyoyishisela impepho nomndeni hhayi nawe ngoba wena ngithembi selokhu wangikhohlisa wasekuqaleni. Sure. Ngalezi iy'namba lezi bengeke kunike inamba undima ubuwazi ukuthi uthandana nami. Kodwa inamba bayithathanga kuwe mawucabanga bayithathanga ukuba phela mina angaze wena ifoni yabo la kumafoni akho ayahlala kulabantu nawe wabuya waphatha abazithathelanga ngaphezulu kwecebo enalaka ngifisa ukwazi kunina laqalwa uwe leli cebo noma laqala womunye wabo bevele bebona ukuthi bayakumoshela izinto. Kwabe icebo lokudlala anti besikhonze nokudlala. Elaqhamuka nobani? Nomndeni. Njengamanje ulahla ingane le kungeyakho awuboni ukube leli cebo laqalwa yibo mhlawumbe wawuke waxoxa uncoma ubona intombi base bebona ukuthi bayakumoshela izinto. Kumanje bakumoshela izinto washisa isu ingane isindala ingaki yakulandela kukhona manje uyayinqaba. That's why ngithi sazohlangana nomndeni silungise indaba yengane ngoba indaba yabangani ukuthi bayimoshela ngeke ngikuthembe lo. Ngoba abangani bami ngiyabathemba. Uthemba bona more than uma wengane? Yebo ngihlale kakhulu nabo iminyaka elako-30 and uma wengane sesino-20 years. So boy asivale ngawe mfethu ngoba uwavulile amadlebe yezwe lokukhulunywa la ikuphatha kanjani into osuyizwa manje? Hayi ngiphathi kahle nento leyo ngoba akumnandi ukuthi ngibone nangi la ubaba engipheki ukuthi angisalo yena kodwa uma uyayisho le nto le
nabasekhaya nabana ukusho ukuthi hayi uyena lo kodwa mina lento ayingiphathi nje kahle angifuni ngiqamba manje ngikuhlonge nje ngaphakathi mina. So wena ma ngesikhathi ulala nobaba kwakumuntu oqala mhlawumbe endaweni anejabulisa kuyona owakwahlangana naye mhlawumbe wagcina ususocansini. Ngalesa sikhathi kwakumuntu oqala ngoba ngangisanda nakufika endaweni. Sure. Umndeni wasekhaya usanda ukumuvela kuleya ndawo sasisanda kufika. So uyena umuntu oqala engazwana naye owangijwayeza ngisho nendawo kwayezinye izindawo ngangizaziswa uye. Kodwa ke mina baba ngiyakuzwa lokho yesiko nokuqoqa umndeni ngikhuluma ngalento angikuphiki ngiyakuvumela ngendlela wena ufuna ukwenza ngayo. Kodwa uvalo lwami lisekuthenini lento yakhe isilonda kulomfana mawukuthi mhlawumbe lo mfana ugcina ungowakho uzokhula engakukhohli ukuthi wena wamphika engakukhohli ukuthi wena wabiza uma wakhe ngomuntu obesiyabhiyapha. Asazi simkhulumela uma asazi lento eshoyo eqiniso noma cha but ezizinto ufuna usheshe uyilungise ungaze konakala isikhathi konakala inhliziyo konakala ingqondo ugcine unengane ekuzonda ithi ngifuna ukuthi nje abe khona ngazi ukuthi ubaba not that khona into esile ngiyidinga kuye kanti ibambe emagameni owakade wakhulumile isikhathi ngakezwana. That is why ngithi whatever ulishoyo ebengakwenza mina bengakucela ukuthi uyilungisa ngobuyolingco lento ubuyolisa ngobuchule so that yonke into ozoyenza ibe nemphumela mawukuthi imphumela ithi undodana impela lo kungagcini kuba nenzondo between nina nobabili ngoba engicabanga kukhona uma ukuthi ma uqinisile ukuthi indodana kwababa ungezwani kwenu ngoba uyasho ukuthi anithandananga that deep kodwa kwaba ukuthi washishwa wavela ingane kodwa ingane le ufuna ithole ne-co-parenta nobabili nixhumana ngayo uma kuwukuthi igcina ukuthi ingane ngempela ngoba bengizothi mina sewedini kodwa manje ithi uyafika uyayiphika ubaba ayikho into entsha sazoyenza asibone kule yesiko ukuthi kuyenzeka. Yes. Ngiyathemba. Hayi sekukuye kodwa makudlula kuleyo nje hayi ngoba isindala mayingaka ngehle nginyuka nayo engekho ukuyenzela kwakhe isiko mhlambe sengaba nakuyi ukuthi into zakhe zikhanye kuyoba ngcono sekukubona bobabili ukuthi yona iyamxolela baqhubeke noma ithini. Uyayivuma le risk yesiko mfowethu? Ungayivuma kodwa ngeke kube lula kumina ukuthi ngimxolele nje kanjalo. Cause ma ukuthi ubaba ngempela ngeke kube lula. Cause lo muntu lo swangiphika iminyaka eminingi. Yabo lo njengoba uma wayesho na ukuthi ubaba. Nami ke ngangizama ukuthi ngisondele naye eduze. Kwagcina sengiphushela kude. Yeah, kodwa ke ekugcineni kwakho konke mfowethu ibalekile ukuthi mawuthi ugcina ngempela ukuthi ubaba njengoba ukhalito andawubona usondela kubuzo uqala wazi ihlobo zakho qala wazi abanye abazalwa nabo ekhaya nje nibe baningi usondela eduze wayilokho kuhle lapha siliyeke sadaba sibe ukuthi mawuthi ugcina ukuthi ubaba owakho uzothola lelo thuba lokuthi wazana nalabo bantu ungabazi before okuyinto entsha okuyinto enhle nawe ezokwenza ukhululeke ezingane mase ziyavakasha nawe uyazi ukuthi uvakasha kini cishe mhlawumbe noma wakho akwazi ukukhululeka ayeke ukuchapha ngenhlamba ngoba izono zayizolo mfana ngithi ngesizisule zonke izinto ezenzeka izolo uma esajwayele ukungena ebumnandini ngene phuma ngeke kusuka ngoba nakho usemdala abazi history yakho bolo beyivusa abantu bayivusa history ebheda kune history enhle uma une history enhle abakhulumi ngayo kodwa history ebheda yona abakhuluma ngayo tu so ingakho ngidinga wena ube se-center between these two wazi ukuthi yonke into ezokwenzeka from here wena uzoba se-center wenza ukuthi kube nokuthula kube noxolo. Siyavumelana? Bye, siyavumelana. Mbukelo Black Life TV egameni lohlelo angimazi ubaba sigoqe ke sibeke kanje ngethemba lokuthi lolu daba lizohamba lifike emsamo impepho esiyolamula lolu daba sithola ukuthi ubani ngempela ubaba uye mayingesiye siyozo sekufika incwadi ukuthi umfana akasekho emhlabeni makuthi iqiniso lokho kuyenzeka. Sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
umama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.